Xolela baba. Uyabona kodwa ukuthi isikhathi sihambile. Ithembiso wangithembisa sona. Akukho nesisodwa osuke wasifeza. Kodwa Thando, ngicela ungibekezelelele nje. Sekuzolunga. Ngixolele sithando sami yezwa. Nami ngenziwa ubuhlungu nje benhliziyo. Sekulokhu nje kwashada usisi wami omncane. Eish. Manje nje umama uyazenzela la kimi. Kodwa Thando, sekusele iy'nyanga nje ey'mbili for ekuthenini ngihlanganise le mali le engiyidingayo. After lokho mina nawe ngizoya kini, ngiyolobola, kube mnandi, sibe nomuzi, sibe ney'ngane ey'ningi. Ngempela yini? Yes, sithando sami. Yazi uthini? Kumele ngihambe manje. Kodwa-ke Umama uyoze abone vele ukuthi ngilala ngekhaya. Kuzomele ngiqale ngi Geza. Kulungile. Ngingakukhapha, ayikho inkinga. Isikhwama sakho? Ngiyabonga. Phathele. Sijese manje ngiqale nini? Ya, awu kade ngaqala kwangigqoma kanjani kanti? Hayi phela hawu. Kuyenzeka. Hayi bo. Msondeze duze umuntu wakho kade ungamlimazi umuntu wakho mambele duze umuntu wakho sondeze duzane umuntu wakho kade ungamlimazi umuntu wakho mambele duze. Ha Thanda. Ngenhlanhla ngaze ngakubona. Isinhlanhla yani Lungelo? Awuzibona ukuthi nesicefe bhekane nelanga lishisa kanjani? Lalela wethandwe. Uyazi ngiyazi ukuthi ungazi wena njengombulali. Uyabona usho mina angimina nje. Oh, mawungayena umbulali yini? Kuyimanje nje uphuma ejele mawungase umbulali yini? Lalela. Uyabona mina phela mina angizange nje ngibulale uNomvula mina uyangibona. Usho ukuthi umuntu wabulala uNomvula uXolani. Mina ngafika uNomvula eleli phansi ecwile egazini ngase ngiyafika ngiyamsiza mina uyangibona. Ngathi sengimsiza ke kwafica ngafica iphoyisa leli uDumisani. Wasecabanga ukuthi mina wambulele ulokhuza uNomvula Kahle oh. Wase ngibopha ke. Lalela. Lungela. Inkinga yakho usufuna ukubheca uXolani ngobende inyama engayidlanga. Umuntu uyakubulala Lungela. Lalela singaxolani siyathandana. Futhi mina naye soshada bhuti. Usho ukuthi la yakumona. Uma manje Ah. Kodwa Sindi mntanami, ave sijabule ukuthi noma usushadile awusikhohlwa. Hawu ma, ngeke ngize ngikhohlwe umndeni wami mina. Noma sekuyinini. Phela niya nangikhulisa. Ngisho naye nje uThokozani lo mengase ethi anginqabela. We ma, ngavele ngimshiye nje mina. Awu kahle mntanami ngewala. Hey, ave phila phela umkhwenyana wakwami. Hey mntanami, uze usibongele kumkhwenyana. Usibongele. Hawu ma, uPhuthando naselokhu ngifikile lapha ekhaya kodwa angikaze ngimbone. Hey. Sindi mntanami, awungeke ngothando. Uthando usevele waphenduka into esingayazi la ekhaya. Lokhu nje athandana lo mfana wakaDlamini uXolani, leli phara lakhe leli. Usephenduka into esingayazi nje la ekhaya. Esingayazi nje. Hey. Sanibona. Hawu tete. Tetethu. Unjani? Ufike nini? Fike khona namhlanje. Okay. Yey wena Thando. Mam, Uphumaphi? Mama nje izolo ngicelile ukuthi ngiye kuNandipha. Uphuma kuNandipha. Ubuye kuNandipha. Phuma kaNandipha ucelile. Kuze kube lesi sikhathi. Angithi uphuma kulo mfana wakho leli phara lakho lakaDlamini uXolani. Wawizwaphi lento oyenzayo ukuthi intombazane ihlale endodeni kuze kushaye lesikhathi? Mam, kuwe yonke into nje ngoXolani. Yonke into engaXolani. Cha uyathandela bo uXolani wakho. Suka. Hlala phansi wena Sindi. Ungalokhu ulandela lo. Azozokuthelele ngalo moya wakho ongcolile. Mfana. Ushaya mfana. Shaya mfana. Shaya mfana. Shaya mfana. Shaya mfana. Awu malume Lucas. Ha, Dlamini sibalikhulu. Hamba kahle mshanami. Ngiyaphila kunjani malume? Hayi kuyaphileka mshana. Ah kungcono makuphileka. Kuyaphileka mshana. Wakhula kangaka mfana wami manje. Sewuyi Sengimdala phela muhle manje. Umuhle ngiyakubona. Ngiyakubona mfana kodwa uneme namhlanje uneme kwenze njani mshana? Malume njengoba ngike ngafona ey'nsukwini ey'dlule kunodaba engifisa sikhulume ngalo. Eh mshana. Yiphi le ndaba engako ufuna sikhulume ngayo mshana? Malume ngiyacabanga ukuthi uzoyithokozela. Kodwa ke noma ubani angayithokozela vele. Malume kunentombi yale komhlongo koBhebhe koNjomane. Ebengifisa ukuthi ngiyithathe ngenze umakoti la koDlamini koSebalikhulu. Indaba ezinhle phela lezo mshana wami. Kunjalo nje malume. Ufisa kube into yanini leyo mshana? Malume angisakwazi nokulinda. Bengifisa ukuthi kube ile nyanga nje siya kuyona. Hayi kahle mshana. Kahle mshana. Waqina kangaka mshana. Awusasho no December mshana umuntu ethole nebonus. Hayi malume. Kwezeyimali nje ungakhathazeki. Nginayo imali engango 10,000. Mase ngilungise yonke into. Kuyikona ukuthi bengingakwazi ukuthi nginitshele. Bengifuna ukunisurprise nani njengabantu eniyibazali bami empilweni manje. Hayi uyindoda mshana. Uyindoda. Lokho yabo lokho okushoyo kusho ukukhula mshana. Kunjalo nje. Ekube basekhona abazali bakho mshana. Bazwele lezi ndaba ezimnandi kangaka mshana. Kodwa ke uNkulunkulu wakhetha ukubathatha bobabili. Ya mshana lokho okwenkosi ke mshana. Okwenkosi lokho mshana. Mina ngijabulela nje ukuthi umqondo wakho wendoda. Kunjalo malume. Kodwa umalumekazi ngisacela ukubona yena. Ukhona mshana ngena endlini usazobuya neglass uthibe ilanga la. Kulungile. Nansi ijuice. Kodwa malume ngitshela ukuthi mhlawumbe ngizofice noma ushaye noma inyoni Hayi mshana eyodwa. bengisasikhanda mshana. Ngiyasilungisa mshana, ngiyasilungisa mshana. Kulungile. Sizozidla inyoni. Kodwa ke malume ungayiqedi ijuice. Ngeke phela mshana. Hello. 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 Hawu, kwenze njani sisi? Thando. Sindi. Usenkingeni? Cela ukhulume nami. Kwenze njani? Akukho lutho. Mntama, cela ukhulume. Ngiyakubona usenkingeni. Ngizokusiza ngowakwenu. Ngicela ukhulume nami, ngiyakucela sisi. Sindi, kule nkinga enginayo ngeke ukwazi ukungisiza. Akukho lutho. Usho ukuthini? Khuluma, ngizokusiza ngowakwenu mina. Khuluma mntwana. Sindi, ngikhulelwe. Futhi ingane ngiyikhulelwe. Umama akamfuni nakumbona ubaba wayo. Akamfuni nakumbona, akafuni ngisho ukuzwa ngoXolani. Imake, wena isiqiniseko esingakanani ukuthi ingane iyaXolani? Mama Shana, mina iyodwa indoda engazi nginquni, iyodwa indoda engazi ngingagqokile. UXolani kuphela ayikho enye. Usho ukuthi akekho nokushelayo ngathi ungconywana? Ukhona umuntu ongishelayo. Yabona njengamanje usuyakhuluma. Ngiqome mntama, khona kusashisa nje. Hayi bo Sindi, ngiqome enye indoda ngigulela ingane enye indoda. Usho ukuthini Sindi? Imake, imawu. Yabona lo ishoyo angeke kusakusebenzela. Umuntu ozokulamulela olakeni likamama uyena lo. Ngiqome. Angimfuni. Hayibo, Zala. Hawu mzala. Hey, angisawazi kuhamba kanjani? Hayi ngiyaphila mzala ngiyaphila. Hey, Ya eish ukuthi nje. Kodwa impela nje angijabulile wemzala. Akukho mnandi. Hayibo mzala. Wena nongajabuli, athi unemali yonke yini sithini? Hayi wemzala, othi ngikutshele something. Uyabona injabulo ayilele emalini. Isothandweni uyabona. Shothi manje kunomuntu engimthandayo yabo. Lo muntu lo angakufuna la ngihambe khona. Hayi bo mzala uba loyo. Ewu uthando mzala uthando. Hayi mekuthanda kuleyo solenza iqhinga. Asenzeni kanje? Asambe sendlini. Ngizomtshela mina ngivale. Usho nje. Uma ngikutshela nje mzala. Hawu mfethu usho impela nje ungakhuluma naye impela nje. Awu yonke into yobe isilungile. He. Hawu. Impela nje ungavele nje usokala. Ngijabulile kukuvuma ubengo wami. Wethando. Wethando. Kodwa yini mpela mosihlasela ngomsindo ekuseni kangaka silele? Hawu mama, kanti awulalanga yini ebusuku? Oh awazi. Fanele ungazi. Angithi wena usuwaphenduka umkipiti phela la ekhaya. Benginganandipha nje mama. Oh, we mama. Khona udaba engicela ukuxoxa nawe. Wethando, cela ungixolele. Safuna ukulala. Okay. Kodwa ke vele iy'ndaba zamalobolo uxoxa nabantu besilisa ngizoxoxa nobaba uma evuka. Yini Thando? Indaba zani? Wethando. Umazela ubaba wakho wena. Yeah. Hawu, wemagezi nkabi yami. Ongichazela lana. Yazi ngimisa unokulunga lana asafuni ukuma yindaba kabi. Awuchazeke nkabi yami. Ikudlisile nina lentokazi le ngoba phela nakho phela usufika la usungifuhlekela ngendaba nje ungabingelelile. Hayi lutho, hayi ukuthi ngidlisile mfethu. Ukuthi uthando phela ingane yami. Hawu, ninengane? Pho ikuphi inkinga lapho? Owami uthando mfethu. Ikuphi inkinga? Uyangazi nami mfethu. Yazi ngiyamisa manje la emlanjeni. Hayi, akazi wayenza lento phambilini. Into ongayenza nje wena ngako ukhuluma naye. Hey ngiphathi kahle neze mfethu nangisebuya uthi ngimlinde. Yeah. Nokulunga. Bengisacela ukukhuluma nawe bandla. Eyi, Nokulunga. Nokulunga. Bengicela ukuthi nami ngibe ngingxenye yengane yethu. Kusukela nini lokho? Ngoba bese ngize kuwena cha ukuthi ngiyacela Nokulunga. Thi ngikutshele. Yabona? And akukho kuyohlukanisa mina neyami ingane ngenxa yakho. Uyangizwa maqhawe ukuthi ngithini? Ngiyabonga kodwa yazi uthando uzokwazi naye lokho uma esekhulile. Uthanda noma ungathandi ukuthi bengisacela ungiphe ithuba nami ngibe ubaba. Imake. Ubukephi wena? The time ngikudinga kweyami impilo. Ngibuza ukuthi ngesikhathi sikudinga nothando esamncane uhambele ngani nenyanga eyodwa eswini sami. Ibuke manje. Ibukusise. Ina 2 years lengane manje. Bese nizofuna uxolo nje kalula nje kanjalo nje. Ngibuyele kona ukuzo Nokulunga. Suka endleleni yethu. Nokulunga. Suka endleleni yethu. Nokulunga. Mama. Maxoli. Mama kwenze njani? Hayibo. Ubuthini Thando? Hayi, khululeka ungabuyela uhambe uyolala. Cha mntanami. Singakhuluma. Angeke phela kulunga ukuthi uyintombazane uyisele wena udaba olukhulu kangaka kuyihlo. Kakhulu ngoba uyazi ukuthi nobaba wakho-ke uhlezi ephuzile. Mama. Kukhona umuntu ofuna ukuthumela abantu bakubo la ekhaya maduzane nje. Uthando, ungangitshela ukuthi lo mfana kaDlamini uXolani. Hawu, ingoba enani yena uXolani? Wethando, uXolani abazali bakhe baze bafa behlupheka. UXolani uyahlupheka. Awungitshele le mali ayamalobolo uyibekele iminyaka emingaki? Ngitshele njengamanje khona kuthiwa niyashada uzobeka iminyaka emingaki? Uma seninomuzi mntanami uzohlupheka. Angivumi, angivumi ngane yami. Kanti ngiyakhululeka ntombi endala. Akusiyo uXolani ulungele. Ubani? Ulungelo lo wakaLuthuli. Ulungelo lo wasesitolo. Mntanami khululeka. Ngitshela ukuthi angeza namanje, mtsheleze. Mtsheleze nje mntanami. Kanti ulungelo, hawu mntanami, ngaze ngakubongela. Uyaphila umfana. Ehe, hayi wadla amaxulu. Wadla xabhashe. Hayi. Asajabula bo. Amaxabhashe. Namhlanje. Yazi Thando ngale nto yakho ungayibambi ifoni madoda. Hey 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 Thando babe kunjani? Ngiyaphila Xolani njani? Ngiyaphila nami. Baby, ngiyazi sengikulindise isikhathi eside. Kodwa-ke uyazi ukuthi nguwumuntu ongaziphuli izithembiso. Buka baby, omalume sebengafika noma inini beza lapho kuzongilobolela. WeXolani, ngicela ungisize kanjena baba. Angisazidingi iy'nkomo zakho lezo. Thatha amalobolo akho ubone ukuthi ulobola bani, uphume kimi. Thando, lokhu akufani nawe neze. Lalela, bhuti wabantu, ngikhathele uwena, angisakudingi empilweni yami. Ngikulinde kwanele manje. Thando, Thando, baby, baby. Imizamo yami engaka sengiyenzile. Ngibamba amatoho. Hawu sengihambe ngabuya nkosikazi. Sobuyile baba. Ha sengibuyile. Hayi ungcono-ke sibalukhulu. Hayi wabuya kahle-ke namade ngisalungisa okungasethunjini. Hayi hayi sengibuya le phansi sezingihambise kakhulu kabi lezi nkomo. Eh. Hayi. Sengibulala ngelanga nje shisa kangaka. Hawu uthile indlala. Hawu ngiyabonga nkosikazi ngiyabonga. Hey. Umuntu usekile indlala. Hayi ulambekile impela. Ulambekile baba. Hey nkosikazi. Yebo baba. Umgcine nini uXolani? UXolani bengimgcine izolo baba. Into engiyiqaphele kuyena baba, hhayi ngathi ubengekho right emoyeni. Hey, phela umbone nje ngoba enjalo nje enjimbilile enjalo. Izolo waliwe le ntombi yakho Thando. Awu. Sekwenze njani futhi? Eh ithi indaba la uyamalile wathi uyalotsholwa. Uyalotsholwa usalotsholwa ubani baba uMphuthume? Ubelotsholwa izolo ilo mfana uLungelo. Wey. Hhayi kufuze ngabe leyo nto imphula inhliziyo kulo mfana. Kakhulu nkosikazi. UXolani baba. Kakhulu. Awu. Kodwa le ntombazane ingaze ivume ukulotsholwa uLungelo ngenxa yemali. Sekunjalo-ke nkosikazi. Izishiya ubaba wengane yayo. Kunjalo nje. Hhayi. Kwaze kwanzima. Hayi. Manje uma uthi umgcina izolo kona ukudla kuyadla. Uyeza le ndini azodla naye. Lutho baba bengamboni. Mhlambe kuzofanele ngimhambisele ukudla baba. Akube njalo nkosikazi. Hayi ngiphuthuma ngokudla. Uzobulawa indlala lo mfana. Xolani. We Xolani. Vula bo ngiyezwa ukuthi ukhona. Nakho ukudla. Xolani. Xolani vula bo ngiyezwa ukuthi ukhona ngikulethela ukudla. Yebo. Xolani. Xolani vula bo. Ey lo mfana. Hayi ake ngobiza ubaba kodwa nginokhona ngaphakathi. Ukwenze njani mfana? Ngizwakala impela ukuthi ukhona. Xolani. Xolani. Hey, vula wena man. Wenze njani baba? Bo, wenze njani Xolani. Xolani? Xolani. Hey, Xolani. Hayi bo lo mfana uses Hayi bo kodwa Xolani. Xolani. Hawu. Ah, lo mfana man. Baba. Hawu baba kodwa Xolani. Ah. Hayi mzala. Shayile la. Hayi mzala ku-grand. Yazi usebenzile ngempela. Hayi kubonga mina mza wami. Hayi mnandi, mnandi mfethu. Sanibonani ekhaya. Hey Sakile. Sho uhamba kanjani mfethu? Hawu baba. Sho mfethu. Yeah, right. Ayisazani. Engikhona mfethu. Hey. Hayi ngiyakubongela kakhulu mfethu. Hayi wendoda. Hawu, ngiyabonga mfethu. Kumele uthathe njengamanje. Uyangithola? Uyeke ukudlala ngey'ngane zabantu. Cha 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 baba. Hayi ngeke ngize ngikwazi ngempela. Yabona emveni kwalento engayenziwa uDumazile. Hey yadlala ngami leya ntombazane. Phela akusiyena wonke umuntu wesifazane onenhliziyo embi. Uyangithola? Bantu behlukile impela. Ehhe. Hayi mzala ibambe lapho nje. Akhona nabesilisa abadlala ngebesifazane. Mina uLucky wangizalisa wangishiya kanjalo. Ingakho nje ngafuna ukuzwa lutho ngendaba yomuntu wesilisa. Phela ngiphuzela ubhiya ngithulele. Washaya-ke lapho Nandile. Hey nathi siyadlala phela ngey'ngane zabantu kwa. Uyazi nina niyabheda yini? Yazi niyabheda niyakhohlisana njengamanje. Umuntu mabe emoshile uyamxelela bese uyandlula uyaphuma kuyena. Hawu. Ayikho into eniyikhulumayo. Hawu. Ha ngiyakuzwa baba. Kodwa manje uyabona inhliziyo ephukile. Eh iyaphuza ukuxola. Uyabona nje mfethu ungaxola. Kodwa manje umuntu uma ephinda enza lokho kade ekwenzile nasekuqaleni. Ey kuyavuka lokho mfethu. Hayi guys. Yekeni lento yenu uthi ngivela ngifunele uthando mina. Guys, inyanga ezingilandela. Surprise! Oh, mfethu. Oh, khona yazi wena. Ngiyakuzonda manje. Ngiyabona. Sithandwa sami. Bengithi nje ngikwenzele okuncane. Ngiyabonga. Akukuncane kodwa. Ngiyabonga baby. Yazini, ethi ngikuthele drink. Nawe dadeo lana uzongitshela. Awusesiyo wakwethu. Serious awusesiyo. Wena mzala. Woza la, woza la. Ngifijimisa. Namhlanje asisi. Namhlanje usuku lakho. Ufuna urelax unethezeke. Yeah. Sazam. Shaza belungu. Ha. Ungayiphuzi faster ngithi. Nakho asi. Hamba sithemba nje ufake isibaya. Ha lo lutho mina. Hawu ngeze ukupoison hawu. Awusemuhle. Phuza, phuza, phuza phela, phuza. Hawu, phuza. Ngiyaphuza masukubuka kanje. Okay. Hey. Vuthondaba. Njomane. Wena ubhebheletsheni. Ngicela ungishade. Ungenze indoda emadodeni. Yes. Okay guys, ama chips. Sinake? No. Sewini kumele nibambisane impilo yaseduwane kumele nibambisane impilo yaseSewini. Nothando. Nothando. Hawu kwavele. Ibizwa ngani lento? Ibizwa ngani lento? Hawu baba, kwenze njani? Funda. Kwenze njani? Ngitshela funda uzozwa amahlaza akhe. Hawu. Funda. Nawe phela bengifunda phela nawe. Funda. Bangibambi wena. Yes, imfihlo. Uthando. Mina ngitshela ukuthi ukhulele ingane yami. Kanti ukhulele ingane kaXolani. Uyanyanyisa. Uyanyanyisa. Amanzi. Bakwethu. Nkosikazi, ake ngishaya khona into engifuna ukungitshele yona kahle. Ungitshele ukuthi uhambe kanjani izolo kwezamalobolo. Funa ukuthi anihambe kahle yini ezamalobolo. Yebo baba, sihambe kahle. Phela nje uzothi ihambe kahle nje kuphela nje gcine kanjalo. Ufuna ngithini nje manje? Funa ungitshela lezi izinto zihambe kahle kumalobolo omntanami phela. Ngoba abafoni bangixoshile lapha ehlangene nosisi. Iphi imali? Imali yabakhishwa amakhongi phela bomntanami. Imali kuphela ebalulekile kuwena Mhlongo. Ubungeke nje uyiphathe kahle ngosuku nje oluspecial lendodakazi yakho. Hayibo, phela be-celebrate izolo umntana wakho zalamakhongi celebrate. Hawu unkosikazi. Imali ifa iqhamuke phela abakhongi bakhokhile. Wemhlongo, awungixolele. Nkosikazi, lalela, nkosikazi, lalela, hlala la. Mhlongo awungiyeke. Ngisakhuluma nawe hlala la. Ngicela ungiyeke Mhlongo. Ngicela uhlale phansi nkosikazi. Kulungile yami. Phela wena nkosikazi wami lo ngithanda lo oqotho. Hayi sala. Hey, babifoni wena Thando mani. Hey, babifoni wena mani. Yazi lo. Ngiyazi ukuthi unoxolani la ikhona. Ngcono ngishintshe, gcwale ngawo. Bangijwayela kabi labo. Angibingelele wonke umndeni wakwaDlamini ngokwekhethelo sihamba nomndeni wami ngokomhlangano obekade siwucelile nomndeni wakwaDlamini kodwa unkosikazi uzonithulela bengicela nkosikazi ubathulele wona. Ngibonge baba. Ngicele nokuxolisa ukuthi ngibize umhlangano ophuthumayo. Kodwa-ke kunodaba okumele silukhulume nalo futhi oluphuthumayo. Khuluma wemaXulu. Kanti kwenze njani? Esizoke sizwe Nkosi impela. Emva kokuba siqhubeke nalo mhlangano, kunemibuzo emibala engifisa ukuyibuza ukuyiphenduleka ngayo kuThandiwe. Cha Xola ndodana. Ngiyakuthembisa ukuthi zonke lezi lemibuzo oyifuna kuThando, impendulo uzoyithola kulo lolu daba esize ngalo. Kulungile, singaqhubeka. Qhubeka makaThando. Ke sizwe ukuthi uthini. Empeleni Xola ndodana. Ngiyacela ukuthi uThando umxolele ngakho konke akwenze kuwe. Kwenziwa yimina. Hawu. Kanti size sicishe sifelwa ingane nje uwe wonke lo. Hayi qhubeka soke sizwe. Kahleni bakwethu, kahleni ngicela nimdedele aqhubeke. Qhubeka nkosikazi. Hayi bakwethu. Udaba engize ngalo ukuthi uThando noXolani bengizama ukubahlukanisa kodwa kungenzeki ngezizathu zokuthi labantwana ba uThando noXolani abandawonye. Hayibo, abandawonye? Singabandawonye. Hawu. Hayibo. Kanti futhi abandawonye. Hayibo. Kwenzeka kanjani? Mhlobo. Ngesikhathi ngisemncane ngathandana nobaba wakhe uXolani. Wahamba eyosebenza kanti ungishiya nje sengikhulelwe. Emva kwalokho ngabe sengithola umhlongo ngahlangana naye eyiphuzele. Ngazama ukumphathisa oplastiki kanti ngenzela ukuthi ngingene naye endlini ngilale naye. Mama, ngabe sengimsulela ngesisu okwabe kuwuye yena lo Thando. Umama. Hayi. Ah. Indaba zengane. Wethando wena. Hey wena Thando. Hey. Wethando. Hey wena mfana, hey hey hey. Kukwami la. Awuzungena ubhavumula wenza lento uzoyenza la. We baba, ngiyamthanda lo. Ngiyamthanda lo ukuthi ungenze isilima nje kuphela nje. Lalela, lalela. Lengane nje ubuyilana nje izini uzobuyelana noXolani. Impela mntanami, uThando noXolani abandawonye. Ngizokhuluma nomalume bekubuyisela iy'nkomo zakho. Ngicela ngixolise ngixolise. Kusandoda, kuzomele uhambe. Mina noThando sizoshada. Thando ungathandi. Hayi bona Uthini? abandawonye nje. Uthando sizoshada. Thando mntanami. Boshiwe, boshiwe icala lokubulala uXolani Dlamini. Ukhathalekile-ke kodwa namhlanje. Yazi cha. Ngiyabonga ukuthi ningikhiphe kuleya ndawo leya. Akusesihogweni lapha. Eyi mzala, sikusizile impela. Okwakobani nje kuleli ndlela emnyama. Eyi. Bakithi, ngisangenzela ukudla. Ngiyabonga mama K. Nani? Ngiyeza manje kwakho. Ngabudla la. Engathi ungashesha angilambile mina. Ngikhathele hawu. Angathi mzala ungahlala uthathele ubami vele nje ukudla. Vele udle. Uzongenzela noma isinkwa noma yini laphana. Hawu ngiyabonga mzala bese. Hayi Nandipha kusikolo kwakho. Okwalungelo. Eh eh. Ngiyeza nokwakho ngiyeza. Manje kwenze njani ngalokho? Mzala. Akakudla bekunoshevu lokakudla. Inhliziyo yakhe sagaya izibozi. Mzala usho ukuthi lo ufuna ukungibulala. Mzala. Ungiqaphele. Nandipha. Cela ningixolele. Kunengakusekhanda kwami. Naku ukudla kwakho. Hayi, ngiyabonga. Siyasiqonda isimo sakho. Ya. Awufuni ukulala lapha? Ya, hayi ngizolala. Hayi. Ngisayolala mina. Hawu awu awu awusadli manje. Hayi, khuleka. Ngisale sangibeka lokho bese ngikulungise ngikulethe isinkwa sakho. Baby, nakudla kwakho. Sithando sami yazini. Ngicela ungibeke lapha ezetafile ne. Ngizokudla uma ngiqeda ukugeza. Okay. Namhlanje ngicabanga ukuhamba ngiyobona umama. Khona manje. Okay. Kodwa ke please, usheshe ubuye yezwa. Anginakuhlala ngikuhola. Ngizokukhumbula yazi. Hambe kahle yezwa. All right. Nawa amanzi baba. Ngiyabonga nkosikazi. Ehliselaka. Ngiyabonga. Eyi kodwa baba. Uyazi kunento engavumi ukudlula enhlizweni yami. Hayi ingihlezi baba. Yabo leyo kufaka lo mfana. Ayidluli baba. Yabona nkosikazi. Akuzoba lula vele ukuthi idlule leyo nto. Akuzoba lula. Ukuhamba komuntu nje akulula nkosikazi. Angiphathi-ke nje wabevele bamdedela-ke nje nalo mfana. Esegijima ngaphandle. Futhi ngiyasola ukuthi ugwazile lo. Hayi baba yabona ke leyo. Kodwa bengathini ke ngoba sebemdedelile nje avela aphume umfana azoqeda ngathi. Hayi uyabona-ke lapho-ke nkosikazi. Mina nginandaba nalokho. Ngiyafana vele nomuntu osefile. Bengibheke likhulu kabi kulo mfana. Bengibheke likhulu kulo mfana. Baba. Uyabona-ke njengoba sebemdedelile segijima ngaphandle nje. Sengizokwenza ngendlela yami. Yebo. Kanjani baba uyicha khulu? Uzagijima acosha amaphepha le mgaqweni. Hayi baba kanjani? Uzizantringa. Hayi sibalikhulu ngeke. Ehhe. Iyona ndlela yakho le? Yebo. Ngeke baba phela ungakhohlwa ukuthi thina siyakholwa la ekhaya. Kahle kahle nje. Sihanjelwe ingane thina la. Ingane ihambile la. Oh Nkosi. Nathi funa senze okuthize. Khona kufanele sikwenze. Futhi thina sobe singambulali lo mfana. Kuphela nje ukuthi uzocosha amaphepha. Baba ngiyazi inhliziyo isebuhlungu kodwa ke okucosha amaphepha. Nkosikazi, ake ngithi kuzobonakala. Hey baba asibekele kuNkulunkulu ezinye izinto kumele sibeke kuNkulunkulu. baba. Kuzobonakala nkosikazi. Hayi ngiyoqala amabhodwe. Hey Thando, mntanami. Awazi ngijabule kanjani ukuthi ungixolele. Emva yonke lento engiyenze kuwena. Mama, ngifundile mina ukuthi empilweni ukuze ukwazi ukuqhubeka. Impilo ingezukuba nehibe. Kumele uxole. Manje ingakho ngixolele wonke umuntu oke wangenza okubi. Hayi, ngiyakuzwa khona mntanami. Kodwa nje eyi. Hayi, awungitshele. Ngibo ngizwe kuthiwa uLungelo uphumile ejele. Kwenzeka kanjani? Kuyiqiniso lokho mama futhi ngibe nesandla ekuphumeni kwakhe. Ini? Thando. Imina engikhokhela uLungelo ibheyili. Naye ube nephutha njengawo wonke umuntu. Mama siqeda kukhuluma ngoxola ngithi. ULungelo naye ngoba engaphandle wenzile iphutha njengawo wonke umuntu. Manje ngikhethe naye ukuthi ngimkhiphe ukuze azobona ukuthi ngimxolele. Hhayi ngiyakuzwa mntanami. Manje awusho-ke. Ikhona into ocabanga ukuthi isazokwenzeka phakathi kwenu emva kwayo yonke le nto ayenzile? Angikakazi okwamanje. Angazi ukuthi kuzokwenzakalani. Hhayi Lungile Thando mntanami ngiyakuzwa. Hhayi Lungile wethando ake ngikushiye mntanami ngiyobheka uMacele. Kade ngabagcina lokhu ngabagcina ngomngcwabo. Ngizokubona ntombi sala. Okay, shintsha nalesitora. Sifake Ifa njani? Wenja. Ah. Ungikhiphe Daniela fast hop zithu. Ukuze ukwazi ungibhodisa ngithi. Ngaze ngakuthanda Lungelo. Ngaze ngakuthanda. Waze wabula kuxolani nje ngingakuthandi Lungelo. Angikaze ngakufuna. Wena, bongiqomelani uma ukuthi angithandi manje. Bongiqomelani. Uma ungathandwa yimi uthanda umama ngenxa yokuthi unemali xolela akanamali. Kufuni. Uthini? Ngaze ngakuthanda Lungelo. Angikaze ngakufuna. Okusho ukuthi mina bebe bongiyuza. Eh? Angikaze ngakuthanda. Eh wena, bongibamba isibhantshi wena. Angikaze ngakuthanda Lungelo. Angikaze ngakufuna. Angifuni. Angikaze ngakuthanda. So ngisilima mina. Ngisilima ngisho. Yimi lo ibhala. Sho bongibamba isibhantshi mina. Angikaze ngakuthanda. Mzala! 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 Thando wenzeni Thando? Thando wenzakalani Mzala? Thando! Thando wenzeni Mzala? Awu Mzala! Thando! Thando wenzeni Mzala? Thando! Wenzeni Mzala? Impande yesono udlalile ngabantu bedinga ungaqhamuki kwinkinga wemali udlalile ngabantu bedinga ungaqhamuki kwinkinga wemali.